Ngimi ngasemnyango ngizolanda uthando lwami bese ngishiya olwakho. Umuntu omthandayo uyazakhela yena abe yilento oyifisayo. Nami ungibumbe kabusha inhliziyo yami ngamazwi nezenzo zakho wayivisha wayiqhoba. Ngalezi ngcezu-ke ngiyakophula abangenacala ozobeze kongithanda ngeqiniso ngizomjezisela amaphutha wakho. Ngizobe ngingahlosanga ukuthi uhambe ngingalindelanga kungani kanti wena ungangixwayisanga. Ukuthi uthando lwakho seliphelelwa isikhathi wena kawungitshelanga. Thatha uthando lwakho liyangisinda. Ukukuthanda kubuhlungu. Wangifundisa ukukuthanda kodwa ukukuyeka kawungifundisanga ngesineke. Wayilimaza inhliziyo yami emnene enothando nemfudumalo. Anginayo-ke imibuzo. Bengeke vele ukhethe yena kanti akangcono kunami. Uzokuhlekisa okudlula mina, akuthande okudlula mina. Mina-ke ngizothatha lesi sikhathi ngilungise inhliziyo yami. Ngiyibhandishe, ngiyiyekise ukopha, ngiyifundise ukuxolela ngoba uthando alungenzanga lutho, ngizobe sengixolela lona ze ngizokwazi ukuthanda kabusha. Lalela. Awenzanga iphutha-ke wena ngokuthola uthando olusha. Iphutha olenzile ukuthi wena, ukuthi wena, ukuthi wena uthena uma usuthola injabulo, injabulo yakho yaphazamisa injabulo yami, njabulo, jabula. Uyazi nami ngihlezi ngikufisela injabulo. Uma ekujabulisa, jabula nami, nami, nami uma ujabulile ngiyajabula. Ngize lana ukuzolanda uthando lwami bese ngikunika olwakho. Inhloso ukuphuma ngiphele vele empilweni yakho. Sengisusile ke zonke iy'thombe zakho. Ngeke ngiphinde ngikuhluphe ngikufonele kangisenayo nenamba yakho. Inkinga lesi sithombe sakho engasithobela ngamehlo ngasigcina enhliziyweni yami angazi ngizosisusa kanjani. Sibuye sibe umbukiso bhanyabhanya emqondweni wami. Umamatheka kuvela amazinyo wakho bongawathanda wathanda ngoba nakho ngithi mina yangichaza ngiyawathanda mina thatha uthando lwakho thatha lubuhlungu luyangisinda ngethule letha olwami ngihlale nalo kulula ukube bongilimazile inyama udokotela bezongitisha bangibhandishe manje ngilimele umoya uthungwa kanjani ngaphambi kokuba ngiphume ngicela ungitshele umoya wami ngizolungisa kanjani ayi futhi yekela le yinqola yami engizosigibelela inyathuko yami le engizoyihamba noma imiqansi yendlela ingiqongela indlela inameva kodwa ngeke ngayitholi indawo yokuzimelela phambili ngizophokophela ayi Letha uthando lwami uyangibambezela, thatha olwakho luyangisinda. Ngimuhle ngiyazazi, nganele kowesilisa ozaziyo ukuthi ufunani. Hamba mfowethu akusenani. Uyaya uyazazi ukuthi wena ufunani, uyazi ukuthi mina ngifunani. Ngifuna ukuthi ususe inamba yami kumakhalekhukhwini wakho. Ungabuyi namuhla nakusasa naphakade. Njalo-ke uma kusithela ilanga, awophuma uqalaza isibhakabhaka ubheke ukucweba kwaso, ubheke ukukhanya kwamakhwezi ubuhle bawo. Bekuwubuhle bothando lwethu mina thatha. Uthando lwakho thatha uletho lwami bese ngiyahamba.